Hayi sisi ngazi ukhuluma ngento engekho. Lo muntu ngihlala naye endlini ayimsemiseni muthi. Udla ukudla kwami, ngiyamphekela yonke into mina. Kodwa namhlanje uzolobola wena ngasiphi? Shuthi uthanda mina phela. Akukwazi sisi usethande wena kuphela. Akukwazi. Akukwazi sisi ethande wena kuphela. Mina ngifuna ukwazi ukuthi ena ukulobole kanjani ikhona ngihlala naye endlini. Usipha kumele aphendule leyo nto ngoma wengane yakhe usipha. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ngine-guest engivakashelile ngoba nakho ayitholi kahle ukuthi kwenzakalani phakathi kwamuntu wayo naloyo emsola naye. So uzokasicacisela kabanzi asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila nami umabalo ngihleli naye. Usiphindile wakhoza. Khoza. Yebo. Alright. So ubuye kuphi ukuhlala? Empangeni. Ukhulela khona vele? Yebo. Oh okay. Cela sivele sihlale phezulu kodaba. Ungichazele ukuthi kahle kahle yini lo isolayo ngomuntu wakho njengoba ungivakashelile la ekhaya namhlanje. Sisi nginenkinga la. Umuntu wami ngihlala naye endlini. So umuntu wami ngihlala naye endlini waphuma ngenye day eya emcimbini wakamngani wakhe. Okay. Emcimbini wakamngani wakhe ngithole ngezithombe la bengisendela ukuthi ena kade yolobola usisi. So manje into engiphatha kabi engidina nje kakhulu ukuthi ena umlobola kanjani usisi ekubeni mina ngihlala naye endlini noma hlahle nosisi vele angithathi notice noma kanjani. Izithombe lezi uyisendela ubani? Ngabona postiwe ku WhatsApp ngasendela nawo umngani wakhe imbali. Umngani kaMlisa? Yebo umngani kaMlisa. Vele wayengangifuni vele ngisathandela noMlisa. Oh so wajabula wagxuma wahlala msekukhona izithombe kusendela. Yebo ngathapha ngisho naye futhi seposting ma status. Umlisa mengimbuza akayena umuntu okhulumayo uyathula ethi ngimnyekele mengifuna idrama ngihambe akafuni ungiphendule. Usisi lo amlobolile uyamazi mhlawumbe? Usisi angimazi akamlobolile izithombe kodwa nginazi zakhe. Hayibo waqani ngithandana nomjida sesina 3 sisandana kodwa kusisi ngazi ukuthi into yabo ngathi into endala kuneyami. Banabantwana? Angazi ukuthi unayo nomntwana. Nina nayo umntwana? Asinayo thina umntwana. Okay. So uqale nini ukuhlala naye njengoba uthi nina 3 years senithandana naqala nini ukuhlala ndawonye? Saqala ukuhlala sesohlanganisa unyaka wesibili usuphatha indawo. So njengoba nihlala bawu2 azikho nje izinto oyisolayo ezama red flags nje obona ukuthi okay leza ngiunderstand kahle. Izinto engiyisolayo ukuthi mengithinta ifoni yakhe ebenokulwa. Kanti usisi ngangambona isithombe sakhe efonini wangitshela ukuthi umuntu osebenza emsebenzini like u-aunt uyasebenza. Ngingabi nankinga ethi u-aunt ushutha ngefoni, u-aunt ushutha ngefoni. Lento le isiyangidla manje bese ngibona u-aunt eseguqe phansi usemnikeza ukudla emcimbini wakamngani wakhe kanjani. Oh okay. Yo. So mhlambe ukhona umuntu okuxhumani naye emndenini kaBhuti? Hayi akekho ngixhumana nabo angifuni bonke vele. Yindaba? Angazi abangithandisisi nje. Angazi ukuthi ngiyamnaka ngiyamcontrola kanjani ukuthi nje abangithandisisi. So menihleli noba2 uyena ukuphethe ngendlela ohappy ngayo noma mhlambe khona la engaphelelisi khona? Yena mengiphethe ungiphethe njengomuntu oright. Okay. Si right siyathandana si right nje ungenzela yonke into engidlayo mina ukuthi umlobele kanjani umuntu owangaphandle ekubeni nangihlala naye endlini. Mhlambe ngabe bewumuntu obephendulela ama calls ekudeni? Ngiyasola ukuthi unayo ifoni enye. Okay. Esemotweni. Oh okay. Sure. So njengoba sinikezile ke inamba yalo sisi lo omunye amlobolile ngizocela nje ukuthi ungivumele ukuthi sivele semlande sikhona ukukhulumisana naye ubuso nobuso asichazele kanti kahle kahle lento yabo ibuya kuphi. Akunankinga singamlanda. Ngicela silandele. Alright sibabuke lapha emakhaya siphinde sinamukele uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Nangoko usisi simcelile ukuthi asijoyine kulolu hlelo ukuze kuzoba khona izinto usisi ongibhalelile azozithola lezi afisa ukuzazi kakhulu. Sawubona kunjani? Yebo sawubona. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Umabalo ehleli naye? Ukhuluma nomina endle wakaChili. Chili. Yebo. Oh okay. Usisi uyamazi? Cha ngiqala nokumbona. Oh okay. Isizathu esenza ukuthi sikucele ukuthi ujoyine kule show ingoba nakho yena ubhalile la ekhaya. Because kukhona understand afisa ukuthi understand
wena uzosichazisela ngakho. So ngiyacela nje ukukhuluma iqiniso ukona konke angase kufike ukuthi akubuze kona. Yebo. Bengicela ukukhulumisana naye. Sisi kunento engayi-understand la. Umuntu wami wahamba eya emcimbini wakamngani wakhe. Qiqiqi lapho sekupostiwe wena umlethela ukudla, uguqela umlethela ukudla, ngisa-understand kwenzakalani and iy'thombe nginazo bangisendela ku-WhatsApp. Umuntu wakho ba lo khuluma ngaye? Ngikhuluma ngoSipha. Usipha kaphana WakaMthembu. Usipha kaMthembu. Yebo. Usipha engimazi wakaMthembu baba umntanami. Nini-ke sisi? Umuthi nini? Sukela nini? Ngicela usichazele uSipha Mthembu. Sukela nini? Because lo muntu ngihlala naye endlini. Ngihlala naye Umntwana endlini. wethu una 7 years. 7. Yebo. And wenze njani? Ulobolile? Ucelile? Wenzeni? Onyakeni ophelile uhambile wayovela ekhaya. Ngathi wasithusa because ekhaya silindele ukuthi uzohlawula ingane. Mefika wase wacela ke nokucela ihlobo esihle. Benivele nithandana vele. Yebo. Oh okay. Shuthi kahle kahle umyeni wakho. Yebo singasho nje. Uyazi ukuthi ubehlala noba endlini yakhe? Cha, ngazi ukuthi uhlala yedwa emqashweni. Wakade ugcinini ukumvakashela? Angimvakashele eThekwini. Uma ngifika ngifikele ekhaya. Ekhaya lakhe? Yebo. Emakhaya? Yebo. Oh shuthi menibonana uyena osuke eThekwini aye emakhaya usuke evakashele kube endeni nawo masuyemvakashela? Yebo. Uyazi kona uke wathola ndlela thizeni ukuthi khona umuntu ahlala naye endlini eThekwini? Cha, ngazi ukuthi uSipha wake waganga isasandufika eThekwini. Okay. Wathi waganga nentombazane ayesho ukuthi yayimsebenzisela umuthi. Kangangokuba wengasafuni ukuqhubeka nale ntombazane. Ngoba le ntombazane imsebenzisela umuthi wenjalo ayithole sebuyela kuyona. Ngimsebenzisela umuthi nini? Sisingicela ngilinde ngikhuluma. Nini? Ngilinde ngikhuluma. Ngifuna ukwazi nini. Ngayimsebenzisela umuthi nini? That was 2 years ago. Hayi sisi ngazi ukhuluma ngento engekho. Lo muntu ngihlala naye endlini ayimsebenzisela umuthi. Udla ukudla kwami, ngiyamphekela yonke into mina. Kodwa namhlanje uzolobola wena ngasiphi? Shuthi uthanda mina phela. Akwazi sisi usethande wena kuphela. Akwazi. Akwazi sisi usethande wena kuphela. Mina ngifuna ukwazi ukuthi ena ukulobole kanjani ikhona ngihlala naye endlini. uSipha kumele aphendule leyo nto ngoba wengane yakhe uSipha. Ingane yena ngakhe? Ina 7 years. Ayikho ingane. Ayikho ingane. Le yami yashona. Eyakhe yashona. Eyami yashona. Ingane nami. Eyami ingane yashona. Ingane yakhe yashona sisi. Yazini akuvele kumuza uSipha. Mhlawumbe uyena ozalamula yonke lento lesisi angikwazi. Intombi zakhe ngizazi zonke angikwazi. Kuzobe imanje angikwazi. Ingoba into ebalekile iyagcinwa imfihlo. Ingoba ngibalekile kuyena uSipha. Sicela uSipha siyamcela. Ngiyakwazi siyamcela. Siyamcela. Sicela ukufona. Buti Sipha uyaphila? Yebo ngiyaphila sisunjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Okay. Uhlelo engikulona silibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So nginama guest ayi2. Khona oyedwa wabo ongakuqondi kahle ukuthi isenzo esifana nosenzile singena kanjani. Ngivakashelwe uSiphila. Uthi wena uhlala naye endlini kuyaba jikijiki wahamba wayolobola. Is it true? Yeah, it's true. Oh, okay. Shuthi uthandana nabo bawu2. Yeah. Ngithandana nabo both. USiphi ngihlala naye endlini lokishini. Kodwa mina nginayo umuntu ekunayo uminethe. Basenakhaya engihamba ngalobola. Umuntu serious ngaye kanti lo hlala naye endlini awukho serious ngaye? Hayi lo muntu lo simahlalisane wami lo hayi ukuthi mhlawumbe khona into nje ungisebenzisela uyangisebenzisa lo umsebenzisela into eziningi zami mhlawumbe umuntu lo ubengenzele mhlawumbe engidayilimithi ngike ngidela mina umuntu wami ngiyasemakhaya Ukusebenzisela imithi? Ngisebenzisela imithi lo muntu. Ukuthola kanjani lokho? Ukuthola kanjani ukuthi ukusebenzisela imithi? Lo muntu ngeke ngihamba ngayenyangeni lo muntu ofike kwazela ukuthi lo muntu bengihlala naye uyidanger la empilweni yami uyangisebenzisa.
Sendimiso ukuthi ngizwe yena ngihlale naye umuntu wami ukhonile kodwa mina hayi angiyizwe indaba yakhe mina ngisamfuza. Manje why bafo wenza into ebuhlungu kanjena uthi uhleli nomunye umuntu uyolobola omunye why ungamtsheli kahle lo hleli naye ukuthi ucu alisahlangani mekuwukuthi alisahlangani kunokuthi ungasuka endlini uhambe uwumuntu oye emcimbini kamngani wakho kanti wena uyolobola uyenzelani into ebuhlungu kanje? Angithi nje yona siswami lento lena ngoba yena ufuna ngidlale naye ngenkani so ingakho mina ngivela ngingasuka ngathi ngimthembeni kamngani wami kanti ngiyazi ngiyolobola umfazi wami lapha emakhaya uminenhle. Uminenhle ukuthi ngingane naye lasezeniyela. So Kunjalo. lento uzoyisolva kanjani ngoba esifinyelele ekuthenini uSiphi abiza uminenhle sinaye kula sobawu2 kwishow sobawu3 kwishow and bakulalele njengamanje bayakuzwa bobawu2 so uyimisela ngokuthi lento uyisolve kanjani? No, lento ilula lento vele mina uSiphi angisamthandi ngimthandi ngiyangazi nganalo uthando lwami ngicela ngayisikhathi umuntu engithanda uminenhle so yena uSiphi lapho umjuba uyena futhi ofike nalonto leyo lapho ufike lapho ezolento ezilapho ezobeka kanjalo Ngebuye ayabonana yena nje vele unakho vele ufuna nje ukuthi uboyena ngaba phambili kodwa uyazi yena ukuthi khona umuntu enala kumakhaya yena nje akabe nje indaba yakhe yami naye iphelile vela ngimfuni mina ngimuntu wami mina semakhaya. Uthe nihlala nonke ongenze ukuthi mayiphuma la e-studio uye endlini yenu ngoba uthe nihlala nonke Endlini yaba yenu la nihlala khona. hayi amtshele ukuthi mina uzofika impahla zakhe sengiyithathe zonke ngayibeka emnyango uzofika impahla zakhe ezibeke emnyango ngoba futhi akaze khulume nami yonke leyo process leyo ukuthi uze studio lapho uze lapho studio uzokhuluma into akaze khulume nami umtshele ukuthi mina indaba yakhe ngiyithi uzoyifica impahla zakhe zibekwa ngomnyango. Manje lento yenzayo futhi ngoba nakho uthi awumthandi ubudlalela ngaye pho sonke isikhathi esingaka. Ngisamfuni empilweni yami ngisamfuni empilweni yami. Yes but angiphiki ngibuza ukuthi why bongamtsheli ukuthi awusamthandi umtshele kahle umuntu naye. Ngingakwazi mhlawumbe ukuthi ngikhulume naye mina. Yes ungakhona. Umnike ifoni. Hello? Yebo. Yebo ngiyaphila. Wena wenziwa yini usuke endlini udle lapha? Ngisuka endlini ngize kuphi? Ngisuka endlini ngiya kuphi? Leyo mali leyo nginikeze lokugibela ngize la ngoba uzongibuza ukuthi ngisuka endlini ngibuza ukuthi le ntombazane le oyilobolile lobole ngaliphi ngihlala nawe endlini. Uyilobole ngaliphi? Umuntu wakho uma wengane akusayena manje uanti osebenza emsebenzini akusayena uanti ocleaner osebenza emsebenzini akusayena uanti leyo ndlu leyo ke eninayo ke Nkosi yami iyosha ngintshene yabona nje indlu ehlala kuyo vele niphume kuyosha izoqhunqa iyosha le ndlu nohlala kuyo. Yebo ngilinda umshado ngifuna ubona lo mshado uyoqhubeka yini ngilinde umshado nosisi nangikhona la ngilinda umshado. So ke sibone ngizokwazi kahle mhla usufile so ke sibone ukuthi leyo ndlu leyo niyongena kuyo nilale kunaphakade yini nalo ngane yenu lo nginikeza 3 years ukuthi yobiphila yini lo ngane lena 7 years ngeke iphile so ke sibone sobona ukuthi umshado uzoqhubeka yini sobona so ke sibone kulungile na unepipe encane nje ubunganginelisi kuyafana unganginelisi vele unepipe encane unganginelisi vele noma ungangilaxaza it's fine vele bunganginelisi ubunginikani ngoba bondluwe mina bengondla ngikondla neande yodwa ngazi ngakuthengele enye namhlanje ngokwenza iplate lamasimba khohlwa ke bhuti wami so ke sibona le ndlela ohlala kuyo ukuthi iyoqhubeka yini so ke sibona ala likho igazi ezochitheka nginikeza 2 years ngiyangitshela imali yes sithini ke lento le because ubhuti kubeke kwacaca ukuthi yena kahle unomuntu amlobulile semakhaya.
Usisike into ezokusiza njengamanje. Hlukana naye. Leyo nto njengamanje ke ezokusiza usihlukaneke naye manje. Ngihlukane naye ubaba Yeke uzohlukana naye ngisilalela. Lo muntu akanalutho wodliwa yimina. Wathengelwe under yimina. Akazi henisi wayiqala ngami. Akazi lutho, akazi nix. Wayazi black sisitshele. Ngaze amfaka line kanje kokusiza sihlukane naye bavele ukasanambili bengangedwa. Nawe ke ukhona okhona. Inkinga yakho sisi Nyeke sisi lokho yabona ngoba umuntu onekusasa. Awungisanga sisi. Akungidlisana. Hayi yakwazi usekuloba hlala mina sengitshele ngawe. Yazi ngawo. La wena umthakathi la. Umthakathi. Umthakathi. Sis, akazi hlala. Umthakathi wena uthakathi. Sis, bala amagama akho. Bala amagama akho. Ngoba ubala amagama akho. Lo muzi nohlala ku. Hawu nkosami nikeza iviki. Nginikeza iviki elilodwa. Hayi sisi ufike ke. Nginikeza iviki elilodwa. Akwazi umuntu ehlala nami ngixhaphaza endlini ngihlala naye lo muntu lo. Wena impahla zakhe ngizoyishisa. Awule ande lapha Nkosi yami umtshela ukuthi ngiyomyela enyangeni mo. Ngifuna ukumtshengisa ukuthi kanjani. Iyona into ayizele eThekwini. Ngifuna ukumtshengisa ukuthi kanjani. Ngifuna umtshengisa ukuthi kanjani. Hayi sisi sobona. Mina umuthi ngulanda mhlaba uyalingana. Awu sisika kuyokushiyana ukwenza makushiyana ukwenza sisi kuyokushiyana ukwenza. Awazi ebusuku ngo12 sengibhizi ngani. Awungazi oba ngisola ngiyapi. Awungazi. Hayi kuyobonakala kubeka noSipha. Hayi mina ngimyeke sisi nginquthu nengane 7 years ake ngimyeke. Usipha Udlala ngawe sisi likhulule udlala ngawe sisi. Ntambama nje uzobe lapha. Hawu, ntambama uzobe lapha. Wena nje khohlwa lo uze nohlala kuwe mhlawumbe mina ngizobe sengihlala khona. Futhi ngiyokufonela ukuthi ngihlala khona ngikubiza. Ngithi woza. Inkinga uSipho seqedile ngawo. Lutho sisi ukulobola kufana nomshado. Hawu khuleka ukulobola kufana nomshado. Kulobola is the first. Mhlawumbe nje next week lobola mina. You never know sis. You never know. Inkinga uSipha ngiyamazi. Umazi kanjani? Ngimazi kakhulu uSipha khule naye. Ukhula. Umsindo. Ingakho ngiyahlalela naye. Wisdom vele azwana umsindo wisdom vele. Uba ngisheda ke wevele ulalala khona wisdom. Ufuna le domain. Wisdom. Ngiyamthanda ngisho isidom. Awusilonganeni. Nkosi yami ngineza 2 years. Nginikeza 2 years. Genesis. Kwalo muzi lo inohlala kuwa Nkosi yami mhlawumbe mina ngiyofika kuqala sisi wena ungakafiki. Ngcono ngoba yazo siyohlala emzini nje ukuthi uSiphone ngiyakhona ngifuna ukuya khona singadlala abafana ngiyakhona sisonto yokusizohlukana nje na umnyeke uqhubeka emakhaya ingane ufocus emakhaya angishiya uSipha umndeni wami sisabona umndeni ukulobolila akushadile ngazithenjwa ngenyongo sisi mshiye myeke kuyafana bengisuka la mina ngiyabuya Shuthi wena ke niwe emakhaya ke. Mina ngiyakuhlangene ukuthi wena emakhaya mina ngiyabuya elokushini wena emakhaya. Uyofocus khona sisemakhaya ke mina ngiye elokushini. Ngicela ukuthi nginganivumeli ukuthi nihambe kanye. Ngicela uphume kahle no sisi. Uzobuya phume kanye. Buka la ekhaya uzongazi. Sisi uyongazi ngifile. Yabona la uyongazi ngifile. Buka la ekhaya ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare. Nizibonelele ukuthi ishow ihambe kanjani. Bye. Is the Black Life TV.